Yes. Kodwa uqala nje ugcina ususaba. Usatshiswa abantu okhuluma nabo. Lazi into ezothintayo leli lokuthi ukhulume nabantu begcina abantu bekunikeza ama-ideas angabusi phambili. Ayikho into eyingozi njengokuconsulta umuntu. Abantu abaningi mfethu ayibonke. Abantu abaningi abaqalile izinto zabo. Abantu abaningi bafeyilele engakaqali because of abantu abahlangene nabo bathukana ngama-ideas. Mina ufuya la mcuca phakathi ake ngibuze lo. Uyavuma kodwa ukuthi abantu they need to consult. They need to consult. Qhubekisa. They need to consult abantu. Kodwa hayo. Yeah. Angazi ukuthi ngingakunikeza yiphi indlela yokuselect, angazi ngingakunikeza yiphi ukuthi select umuntu kanje, ayumuntu kanje. Kodwa qaphela igroup ophila nayo. Igroup ophila nayo ukuthi uma niyabangani niyazazi ukuthi nithandani,